Wake wathi umfundisi, uyazi uyabona ngani ukuthi leli bandla akusilo likaJehova umenzi wezulu nomhlaba? Wathi uyabona ngoba alifundisi lutho ngoNkulunkulu. Kunalokho lethembisa abantu ukuthi uma uzokhonza la uzothola ini. Sengiqaphelile-ke lokho kakhulu nje uma ngisuke ngibuka abantu emhlabeni. Abantu baningi abantu abasontayo nabakhonzayo. Baningi kakhulu abantu nje abanamabandla abo. Abanye beze bexhome ngakho lokho ukuthi thina ebandleni lethu sibaningi. Kodwa nje uma usuqala uthi uyaqaphelisisa ukuthi yini into abantu ebadonsela emabandleni noma emasontweni, iyodwa kuphela ukuthi khona into abasuke beyofuna, futhi basuke bengafuni yena uNkulunkulu. Abantu abamfuni uNkulunkulu futhi abanendaba naye, kodwa bafuna ukuyosizakala. Omunye uya ngoba nakho enokugula okuthile efuna ukusinda eguleni. Omunye uthola ukuthi uya ngoba efuna ubukhazikhazi bomhlaba. Uthola ukuthi mhlawumbe ufuna imoto noma ufuna umsebenzi noma ufunani nje, kodwa nayo into asuke eyiyela. Bese ubona lamabandla lawa athembisa zonke lezi zinto lezi, uthola ukuthi anamalungu amaningi akhonza khona, kuze kuthule ngisho ubufakazi ukuthi mina ngafika kuleli bandla ngonyaka owukuthi, ngafike nganikela ngacela ukuthi ngempela ngakuthola. Ngesikhathi efakaza ngalokho uheha nabanye futhi, nabanye begcine bejoyina ngoba nabo basuke beza ngalowo mqondo ukuthi bazothola zonke lezi zinto lezi. Kodwa uma ungase ubuze ukuthi uNkulunkulu-ke yena-ke nifundisani ngoNkulunkulu, uNkulunkulu-ke yena-ke nimenzelani, ngeke beze bekuphendule. Into ebalulekile nje ukuthi bona bazotholani. Ngisho bashumayela ngezinto ey'suke zizosiza wena kuphela. Uma beshumayela ngesono, bashumayela ngokuthi ungaphingi. Leyo nto leyo ayimsizi ngalutho uNkulunkulu, ngoba ngisho ungaphinga wena uzogula ufe. Yinto le esuke izosiza wena, izovikela wena. Kuthiwa ungebi, vele uma weba ngithi uzoboshwa, yabo. Manje ngoba kuthiwa ungebi nje kuvikela wena lokho ukuthi uma ungebi ngeke uzoboshwa. Kodwa umbuzo uthi-ke, yini oyenzela uNkulunkulu? Imuphi umthetho kaNkulunkulu othi uma uwugcinile kujabula uNkulunkulu, kodwa wena uthola ukuthi noma awukusizi ngalutho, kodwa uNkulunkulu uyajabula uma uwugcinile? Mina-ke ngiye ngithi imithetho kaNkulunkulu mibili nje kuphela, okungagundi, okugcina isabatha. Ngoba le mithetho ngoba ngiyigcina nje ayingisizi ngalutho mina, kodwa imithetho ejabulisa uNkulunkulu.